Bangahalatisa ngendlela lebahalatisa ngayo. Yayilalela, bangahalatisa ngendlela lebahalatisa ngayo, but angimemetele, uyabuya Jesu. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Athi amehla namandla ebazalwane uSamson bakhona ukuhlephule amabhubesi. Jesu. Hallelujah. Amandla. Sesisalokho nakho uyeza ke, uyeza, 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 uyeza. Usengedi bazalwane, haleluya. Uyaphikisa akafuni ukuthi haleluya. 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 Praise the Lord. Haleluya. Jesus. Ikhona imfuyo engapheliyo iyanelisa. Haleluya. Ikhona imfuyo engapheliyo iyanelisa. Haleluya. Ikhona imfuyo. Imfuyo engapheli Iyanelisa. iyanelisa. Hallelujah. Ikhona imfuyo. Ikhona Ikhona imfuyo. engapheli Iyanelisa. Ikhona imfuyo. Ikhona imfuyo. Iyanelisa. Oh, hallelujah. Ikhona. Ikhona. Iyanelisa. Oh, hallelujah. Ikhona imfuyo. Ikhona imfuyo. Iyanelisa. Oh, hallelujah. Siyahamba, Siyahamba siye ezulwini. Uyohlala ke siyahamba ke, siyahamba ke, uyohlala ke. Baby, ikhona imfuyo, ikhona imfuyo, iyanelisa. Oh, hallelujah. Baby, ikhona. Iyanelisa. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyakuvusela bazalwane egameni likaJesu. Nawe lapha ekhaya siyakuvusela egameni laJesu. Sithi uyakuthatha Jesu. Hallelujah. Bazalwane ngicela ukutithula ngakasimelane isibongo ngala kubheka ngakamhlanga ngale. Thatha Jesu bazalwane, ngamukela Jesu Nkosi empilweni yami. Kusho ngamahloni ngani? Kusho lokho anginamahloni yebo egameni laJesu. Amen. Ngidawuchuba lehlelo leli elifishane nje namuhla egameni likaJesu. Lo tasiphanifu bazalwane ujahile ungale ko UK, ujahe indiza nje. Iyasuka lapho ma-5 manje kumele ahambe bazalwane. Sesingede-ke ahamba angakashiyi le mpho yaNkulunkulu okumele ayishiye. Angakasukumi-ke lo mthandekako kudala. Asengimeme nana ngilohle lapha kusofa. Nangilole lapha emphetheni. Ngithi kunaJesu ngapha. KunaJesu kulithile. Seku Tampama. Hallelujah. Ebaseli. Hallelujah. Akusona. Sanshonile. Hallelujah. Hayi Nkosi yami. Siyaphinda nje. Wobuya Jesu. Wobuya. Sithi yena Jesu athathe abantu bakhe naye masuye wena Siyakubonga wena losesihlalweni, siyakubonga wena lobusa kuze kube phakathi. Lembala Jesu yabuya Shela hasabra hantos Reka paria hasuke mantos Inia hapalado steke brada. Lembala Jesu yabuya Sinia hando ena hapalase Sinia kabrando una haseke ena haseke Uya hapando seke brate Inia hapalante Una masete lebebesa. Jesus. Lodumo namandla nobukhosi kuyakufanela wena losesihlalweni. Sheyahando sheyamando zekebrata iyalabashata enamahasuke brate inyahanto lobobosete eliahabrata palado sinyamanda kabroto eliakaparababosete uyalabababasata inyahante lobobosete kuyadzilika manje tinqaba uyalabasete lebrata ulabasete lebebesika ulabantani bababayanto Jesu tiyadzilika tinqaba ulabasata labababasa will never be the same. Jesus. Kulabashande, elabashata labababasa. Siyathi Nkosi ukuthi lokhu esikubonako kuvele vele kungabonakali. Uma abantu sinamemeta nanamuhla, asimemeti kulesikubonako. Ngaphandle but siyamemetela kulelive lelijosatitho ivele vele kubonakalako. Jesus. Shelia lababasa. Yeah, we give you praise. Honor and glory belongs to Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus. Oh, Rabashata, Rababasa. Oh, Rabasata, Rababasa. Hey, yeah. Kamanda, Rabashata, Rababasa. Kula, Rabashata, Rababasa. Amemetele lesimo losibonako sivele vele kungabonakali. Hallelujah. Jesus. Ngaphambi kokubusa. Singakafundi nje ivesi ematimatima ngimemetele kuthi nalesimo losibonako sivele vele kungabonakali. Jesus. Ngiko-ke uyamdzinga Jesu lokhona kuphila evele lingabonakali, bathi imisebenzi yakhe bese siyayibona iyafika. Hallelujah. Khula bashatha lababasa. Ye usabone kancane nangabe ukholwa ngilokhu lokubonile. Oh, haleluya. Singamane sikholwe ngulona loveta lokungabonakali kubonakala. Oh, haleluya. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Semani ngiyakhulumela nje bazalwane. Oh, haleluya. Ngumduduzi ngolamhlanga sibongo. Jesu inkosi empilweni yami, amen. Labanye ke bayangati la. Oh, haleluya. Siphilile nje la ematimatima, sikhathi nje, oh haleluya, lesifishane. Ngaphindze ngabuya, oh haleluya. Cela abazalwane sivele singene evini laNkulunkulu. Oh haleluya, Jesus. Sawuvele nje sifunze livi laNkulunkulu, sivele sithandaze. Oh haleluya. Ish ngathi haleluya. Ngibona thi mina ngisemthondini ngingo. Haleluya, amen. Ngicela sifunzeni encwadini yaMalakhi, bazalwane, chapter 4. Oh haleluya. Sitawufundza nje verse 1 and verse 2, sike siyathandaza. Hey, uyabuya Jesu. Hallelujah. Malachi chapter 4 verse number 1 and 2. Malachi chapter 4 verse 1. Impela lilanga liyeta. Liyawushisa njengemlilo lowesabekako nalohumako. Bonke labatigabhako bangangihloniphi nalabenta lokubi bayawuba tinhlanga. Lelo langa lelitako liyawubalumekela ngemlilo, kusho Simakadze longuSomandla. Kute imphandze noma ligala leliyawusala kubo. Verse number 2. Kodwa kini lenilesabako libito lami, lilanga lekulunga liyawuphuma linekuphilisa etimphikweni talo. Jesus. Niyawuphuma nitshakadvule njengemankhonyane lakhululwe etisingeni tawo. Jesus. Oh hallelujah. Babe, siyakubonga Nkosi, livi lakho liyaphila. Livi lakho lisibane etinyaweni tethu. Livi lakho Nkosi lingemadoda lasicondzisako. Babe, nali Nkosi labe ngalendlela lofuna ngayo. Uyayati inhlitiyo Nkosi yebantwana bakho. Uyakwati Nkosi lokusidzingo sabo sakomoya. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, iphakamise babe ingalo yakho lapha nalapha nalapha nalapha, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga babe, in Jesus' mighty name, amen and amen. Praise God. Oh hallelujah. Jesus. Oh hallelujah. Ngiyati ukuthi indzaba yekubuya kwaJesu kudzala abantu solo bakhuluma ngayo. Oh hallelujah. Jesus. But emoyeni wami ifike yavuka kabusha, oh hallelujah, kuthi wonke umuntu, lokuthi ngithi wonke umuntu ngifaka nemzalwane, oh hallelujah, wonke umuntu kufanele ukuthi ati ukuthi Jesu uyabuya. Oh hallelujah. Ye, angimemetele matimatima, liyeta lilanga, oh hallelujah, liyeta lilanga lelingeke lize libe mnanzi, angeke size sikhone kukutotosa sonke isikhathi, bathi kufanele kwekuthi lesinye isikhathi siwakhulume emaqiniso kuthi lesono losidlako kunelilanga lelitawufika, lelilanga lelo alinamngani. Oh haleluya. Kufika kwalelanga lelo, ye, kutabe kude kuthi uhambe nabosibani, kutabe kude kuthi uthethwe ngusibani, lapho kuyawube kunguwe naNkulunkulu kuphela. Oh haleluya. Jesus. Oh haleluya. Jesus. Uyabuya Jesu. Ematimatimi, uyabuya Jesu. Jesus. Lala usiva khona, uyabuya Jesu. Hallelujah. Lomunye mhlawumbe angabuta kuthi njengoba nabokhokho bakho bebathi uyabuya Jesu, mina ngicela kwentela lapha sibonelo lesifishane. Uyasuka uNkulunkulu utshela Zerubhabheli, uthi, "Zerubhabheli, ngakhele lithempeli." Israyeli ngoba kunebantu engabakhulula. IBhayibheli lithi bakhuluma bamhalatisa Zerubhabheli, bathi njengoba uNkulunkulu athe yakha leli thempeli, siyawufika nini isikhathi sokuthi bakhululeke esandleni saFaro? Hallelujah. Jesus. Bahalatisa ngendlela lebahalatisa ngayo, yayilalela, bangahalatisa ngendlela lebahalatisa ngayo, bathi angimemetele, uyabuya Jesu. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Hey, akanakulibala. Nkosi yami. Kuthiwa leli langa liyawube livuthe emalangabi. Hallelujah. Bonke lebabakhe ngiyathi mina ukuthi batawuvele bathathwe kule magnet yasekhaya. Hallelujah. Jesus. Bonke lebagcwele yena, ngoba yena ngichaze kahle ukuthi uyakhona kuphila eveni lelingabonakali. Hallelujah. Shothi nangabe sesikhathi se-rapture, sitawungena kuye, sifihlwe kuye, sihambe naye. Hallelujah. Haleluya. Yes, Lord. Ngiko ngithi nawe ungamthatha, nawe ungamthatha lapho ukhona khona, bese uphila nawe eveni lenyama, ube uphila eveni lakamoya. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Siyabonga, praise God. Hallelujah. Hey, nawe ungamthatha, nawe ungamthatha esitolo. Hallelujah. Nawe ungamthatha. Hallelujah. Kuze kwakuthi makabuya yena ube nesiqiniseko ukuthi uyawufana naye. Hallelujah. Etimo, but hayi kulo kunona Jesu. Hallelujah. Khona indzawo la kadosa khona, nabakhala yena, oh, uyahleka ngoba uyazi Oh, Jesus. kunani eveni lakamoya. Hallelujah. Oh, yes. Oh, hallelujah. Hallelujah. Uthi Jesu kulenye ilanga kuGideon, hey Gideon, wena uliqhawe lelinemandla. Oh, Jesu. Ngalamanye amagama, angibuki ukuthi wena ubalekele kulwa, uligwala, kunesimo nje lesikushayile wase uyabaleka impi ilwa. Oh, hallelujah. But mina ngibona naku lesingiko sobabili kuleli Jesu. lakamoya. Hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yeah, Jesu akakuboni uphakamisa lo lokuphakamisako. Jesu akakuboni udla loko lokudlako lokungakafaneli. Asilomhlabeleli, buya mntwana, buya. Kuthiwa lo babe kule ndvodzana yelahleko sengitawuthandaza. Oh, haleluya. Hallelujah. Kuthiwa akabukanga ukuthi sowudlabhadise lonke lifa, Nkosi yami. Hallelujah. but injabulo yakhe yaba sekutheneni, buya mntwana. Oh, Jesus. Yami. Hallelujah. Jesus. Hey, injabulo yaJehova akusiso lesimo lokuso, but injabulo yaJehova kubona wena noma unesimo lokuso utakude. Hallelujah. Ah, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Injabulo yaJehova ayikho ekutheneni wena ubhizi ngani manje, kodwa the minute nje uthatha sinyathelo Hallelujah. uthi ngidabuye, Hallelujah. uyathi uthi hayi lamgeja lebusuku. Nkosi yami. Yathi uthi uNkulunkulu ngingakhe yini lolu suku. Haleluya. Oh, Jesus. Jesu uyathi wena nawe emukele, but uthi angiladi lolu suku ukuthi tawufika la kanjani, latiwa ngibabe. Hallelujah. So injabulo yena yakhe ukuthi abone wena ugejwa ngilolu suku langaladi yena. Hayi Nkosi. Oh, haleluya. Hallelujah. Ngiko iBhayibheli lithi umemeta ngisho netidalwa, athi buyani kungene munye nje wagejwa kulolu suku lolumangalisako, wagejwa kulesigayigayi semlilo Hallelujah. wempusha noma tibungu setikhona tingakuqedzi, tikushise ushe impilo yakho yonke. Hallelujah. Le nhlokomo lengaka ayisiyo nje kuthi ukuthi ugejwe lisuku. Hallelujah. Lord. Oh, hallelujah. Mighty Hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Yey, le nhlokomo lengaka uma kuphenduka sono soni sinye, ngilokwe ukuthi kuleli suku leligejako Hallelujah. ekuthatha Jesu abe inkosi nemsindzisi wempilo yakho. Oh, Hallelujah. Jesus. Ngikukuba nenhlokomo lenkulu ekhaya. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. But hayi. Nomduduzi wagejwa ngolusuku. Oh Jesu. Hey kamanda libahasa. Thank you, Jesus. Jesu. Hey Jesu soluhla uyakubuka wena kanje uthi awunangakhula abamzala. Hayi Nkosi yami. Solo nani usuku liyangilengela inkemba. Fanana nenkemba phela lento lemenjela ngasenhloko. Hayi. Igatshe nje ukuthi uthathe steppies bese ugejwa ngiyo. Hayi Nkosi yami. Oh haleluya. Hallelujah. Ye noma sawumzala angimemetele lolusuku lifana nenkemba. Hey lemile njalo ithi tawufika tawufikisana embili. Hallelujah. Jesu. Thank you, Jesus. Oh hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. Angiqale ngawe yona losekhaya. Ngamemukela lo Jesu. Hayi Nkosi yami. Hallelujah. Celebrate kanye nawe. Ongisesinesambulo ukuthi umuntu uyagejwa lisuku. Hallelujah. Nakamukela nje Jesu uyagejwa lisuku. Hallelujah. But liyangijabulisa lithi labo labakholwako labamethembako lilanga lekulunga lehlela phezu kwabo. Hallelujah. Noma kumnyama kutawukhanya. Hayi, thank you, Jesus. Oh mighty God. Noma kumnyama kutawukhanya. The moment umthatha Jesu. Thank you, Lord. Cela sale ngimemetela. Thank you, Jesus. Uthi wherever la ukhona khona ungamthatha Jesu. Ingakethi kule nto ababona ngemehlo angikhulume nalaba labakhashana. Oh Jesus. Lona lobekangiva nawe wena longivako hayi singema kanye kanye ugejwe nalisuku lelimangalisako umthathe Jesu. Oh Hallelujah. Jesus. Mamthatha Jesu. Oh mighty God. Lule sayi celebrate la. Hallelujah. Mamthatha Jesu. Thank you, Jesus. Ngawucela ke ukuthi kuthandaze nawe noma ngingakuboni. Hallelujah. Oh hallelujah. Thank you, Jesus. Ngenteka usabe emehlo abantu vele kadze wasibona sidzingo saJesu. Nangalesitolo angimemetele kokuthi nangabe kadze ubesaba abantu lithuba lakho leli lapho la ukhona khona ungamemukela Jesu. Yes, Lord. Hallelujah. Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Hey ngase ngakhumbula lo mhlabelelo uthi angenda noma yini. Nkosi yami. Oh Jesus. Angenda noma yini emalangeni enkhatimulo angenda noma yini angenda noma yini angenda noma yini emalangeni enkhatimulo angenda noma yini bese sethi umhlaba ngewakhe nekukhwala kwawo emalangeni enkhatimulo angenda noma yini. Alright, ngiyacela ke ukuthi sivele sithandaze. Amen. Kutabathi gaba lethi mbili, praise God. Lesigaba le SS2 ngiyacela ukuthi president umuntu osithandazela kuso. Amen. Lesigaba sekuqala nje sacela ukukhulumisana nalo noma ukuphi. Lapha ekhaya singathandaza nangumthandazo kanye kanye. Emva kwaloko bese uyativeta. Oh, hallelujah. Hallelujah. Utivete lisebhayibheli bekabeka yathi Jesu utivete kubapristi. Yeah. Oh hallelujah. Hallelujah. Mina ngithi tivete ke kubafundisi. Baqhubeke bakuthandazise. Oh hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ungasho ke emva kwami uthi, Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, ngena enhlitiyweni yami. Ngena enhlitiyweni yami. Ngiyakwemukela Ngiyakwemukela njengenkosi nemsindzisi wekuphila kwami. Njengenkosi nemsindzisi wekuphila kwami. Nkosi Jesu. Lapho lakhona khona akukho kumnyama. Babe, siyabonga egameni likaJesu nasendaweni yasematimatima. Your light has come, your light has come. Baba, siyamukela wena kwakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bonke labalivako lelivi, yebo, bayakhululeka. Bonke bagendako labekade babophenga wasitha, kodwa ngegama lakho sebayakhululeka. Bonke amajake labekade bagizetela, kodwa ngegama lakho sebayakhululeka. Sonke sifo bekade semtimbeni wabo siyakhothama, awekho amandla sadabelana nasiphakathe. Inkosi yabusa sasana badala uyenda uzuye emakhaya ulababoswatha. Hallelujah. Hey, lamanye amakhaya akulalwa, kuyahoma tikhova sasana badala kuthula. Jesus. Lamanye amakhaya akukho kuthula, kuyakhathalwa sasana badala kapheza. Jesus. Jesus. Yes. Yes. Lapho babe lafikele khona angeke kusale kunjalo, kuyanda kuthula emakhaya. Ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Ngegama likaJesu. Abanye bayaphila, bagalalakile, abayiphile impilo lwayibebedala siphakathi, kodwa kusukela namhlanje siyapheka. Jesus. Jesus. Ngegama likaJesu. Jesus. Lalalala matematema kake tiqalekiso labakade tikhona ngakade Jesu sasiyaphuka. Jesus. Thank you, Jesus. Wonke umoya wetinyoka labakade kusalathayo siyawusayilensa namhla egameni likaJesu. Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Lalalala madimoni, siyaphela isikhathi sethu. Jesus. Superman. Thank you, Jesus. Shelebahosa ilibahosatha ilibahosukhethe. Jesus. Iyalalabakhosa siyalalabakhosatha. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lokuba likhambi lelingehluleki, lokuba ngisifo sonke labagulako labasemakhaya, labagula ngemathambo, labagula ngetibhoko, namhla sikhuluma philisa kwabo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Labanye, Nkosi, tintsamo tabo tiyashisa. Jesus. Babe, ngiyathandaza kusukela manje tiyathula, ngoba ulikhambi wena wedwa, unikete amandla ekuphila. Labanye, Nkosi, bekhaya imihlopho imihlubulo abayisebenzi, kodwa wena, Nkosi, ulikhambi, uyabaphilisa egameni likaJesu, ngoba inkosi engahluleki. Siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Sekwentekile Nkosi. Sibonga kuthula kwakho lokwengaqonza konke. Lokwehlisela kulenza wasematematini. Inekuphela igadi enemandla. Ingadi yakho. Ayikho lenye ingadi lengcono ngaphandle kwengadi yakho. Siyabonga namhla Nkosi ukuthi uvumelile wena ukuthi bengachithana kule ndawo sematematini ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Akusekho lekutakwendalo kungekho ehlelweni lwakho ngoba sesimemedele. Siyabonga Nkulunkulu. We give you all the praise. We give you all the honor. Ngoba wena sewehlile. Uyawususa uma we-separation. Letha buye. Ngoba Jesu mabuya. Uyodela libandla. I call emathematiki. Metankosi umoya webunye. Khuluma lamagama Nkosi encwadini yeGenesis. Wathi seliphekela abantu bamunye. Bakhuluma ilanguage yinye. Wathi akukho nabatawuthi misina kukwenda kubehlule. The same spirit Lord. Uyasirelease emathematiki. In the name of Jesus. Lord, thank you. We have prayed. Amen. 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ningatenti tinhlitiyo tenu tibe lukhuni egameni likaJesu. Lithi livi laNkulunkulu kuRoma 8 akusekho ukulahlwa kulaba kaKristu Jesu. Wamukela Jesu angeke usalahlwa egameni likaJesu sowutawuba nekuphila lokuphakadze. Uthi Isaiah 60 vuka matimatima. Khanya kwakho kufikile egameni likaJesu. Siyabonga Nceku ndize kahle egameni likaJesu. Siyabonga bazalwane ungathi sesifika emaphathelweni alenkonzo kepha nje singakafika emaphathelweni anisithi nje kancane bazalwane egameni likaJesu sive sijayiva si celebrate bantu bamukele Jesu emakhaya labahleli khona.